Ngiyanizwa mina uthula wrong uthula ka wrong. Mfazi, clock it, awu wrong. UMampinga ithi into yakhe bentshontsha uyazivumela. Right? Uthuli, she developed that character. Mina, I did dramatic arts in school, in high school. Fine, angize ngiyifeatherisha, but I'm sure abantu abayifeatherisha bayazi. Sasenza stand-up life ski in high school. Develop character, guys, is a lot. The amount of energy uthula ifaka is a lot. Character development, the walk, the talk, the friends that she has, it's a lot. When ufika uzoyithatha kanjani into umuntu ayicurateile mase nithi wrong, wrong nje ngoba noma eseshintshile uMampinga, but ithi into kunama elements axhwelekazi emshintshweni wakhe. You understand? And nina nivuna ukuba copycats nina. Nithi ukuba copycats ku-right. Hayi wrong. Niyabheda. Nithi senza ama-influencer as if we're not important as content creators. Mina as a content creator, I'm very important because I go through hell and back to create content. I've created my own brand from my own content. Understand? So umuntu azokutshela yini uma influence advertise ama products, mina I create content from scratch. Masizongitshela ukuthi angibalekile ngizethi influencer mengithi umuntu akayeke. No. Mina kunomuntu la on TikTok who has done videos about me back to back 2 years in a row. No one said shit about it. But anandaba. Kodwa abantu basebebosha awusengaze wenze kahle uthuli namkhona ngisazombopha nje. Wenze kahle uthuli. Benziwa nje naka abantu abaphaphayo. Uyaphapha. Ngiyabeza abantu bekhuluma beze betsheka imlomo endabeni kathuli benogeli lo munye. Ithi into uMampinga, ithi into kodwa abanye benu nibeuza nithi omakhelwane banomona nina. Nomona kabi uma kasipha uyangimonela omakhelwane beni kodwa banomona nina. Nithi omakhelwane beni abanikhulumisi ngoba ngithenga imoto, nithi omakhelwane beni abanifuni ngoba nina ama degree kodwa abantu mebe complain abethenene you are stealing my intellectual property. Nithi ku right nikhohlakele niyawuvuna umbhedo. Niyawuvuna umbhedo wengane, hayi nikhohlakele. Kodwa mekuyinina nikhala nize nihayize lapha emakini untshosho upenda sekhaya lona ngimfuni kabi nje ngimfuni ngani ntomama ngimfuni ngani nina usungasho ngani pha ukuthi uKFC no Hungry Lion usungasho ngani uthi Chicken Licken and by the way Chicken Licken and KFC are very different. Okay, very different. Even their marketing is very different. You understand? So, and we've had those two brands for years. But, guys, like, I keep branded Django Wimpy. Do you get it? I keep branded Django Spay. That's Spay, you told him a plate him shot, or should Baba, and that's a pilgrim, that's a pilgrim shot, the Indian bad. You get it? A coffee bear, it's giving cafe, and it's fine, it's okay, they're all managed by the same company, but akfani, I know kodwa umakhelwane bena nibakhulumisa emakini nithi banomona ngoba nithenga imoto nama graduates kusho nini? Yabona into esengiyinakile, I'm not a content creator, but into esengiyinakile in South Africa is that people want you to do well. Either as a content creator, as an entertainer, as a musician, they want you to do well, but they don't want you to do too well. Abantu, they probably didn't expect Uthuli Madlamuga to be where she is with content creation now. Because Uthuli is one person, she's a girl or show ngento yakhe. Uthuli wakwahlala kwi-podcast wathi angazi noma wathi she's the best female content creator yaseThekwini noma wathi she's one of the best. Ngoba nina nimfuna umuntu wesifazane one-show ngento yakhe yokuthi no mina nginswempu. Umuntu kumele abe modest. You'll try so hard to humble umuntu wesifazane one-show ngento yakhe. So Uthuli naqala lapho ungamthandisisi ukuthi nje Uthuli knows she's that girl, yabo. So then we move on to the part where Uthuli at some point wa-addressa ukuthi akayithandi the way intellectual property yakhe is being infringed. Like wonke umuntu is suddenly on to the Kwele content creation.
bayenza one way or the other, no originality whatsoever. They literally take umsebenzi womunye umntwana and change it here and there. Kuthi egqoke igown omunye agqoke iphinifa but still enza umsebenzi kaXhwele. Afika amajidi ehleli, afike uXhwele uphuza ikhothe yabhiya, afike phese ijuba emajideni. Guys kahleni. Yebo uSpa uya-exista, uPick n Pay ekhona. Yazi ukuthi leso sicefe sinjengani, ngomuntu ozothi wena ucela ukuthenga ikhokha akudayisela ikhuyi. Sinjalo isicefe salento eyenzakalayo. Content creation is difficult, bafethu. Kade ayekhona amaxhwele amantombazane ngasekhaya, ngasemakini, ngasemalokishini, but akekho umuntu wakwacabanga ukuthi akenze i-content enjengeyaXhwele. Kade ayekhona, kade babekhona abantu ukube it was that easy to come up with that kind of content. Ngabe kusebekhona abantu abamenza uXhwele kudala. But size salinda until recently, until leyangane yakadlamuka iyaqhamuka noXhwele to show ukuthi it's not just, it's not just into nje eqhamukela kalula. Bafethu leyanto is not nice. I remember at some point abanye bengafuna understand ukuthi yindaba ethi akathanda ukuthi abantu batshontshe content yakhe. It's because that's her original idea. And even by law, copyright infringement is a criminal offense. Plagiarism is a criminal offense. So nje for you guys ukuthi nimthuke nithi niyam-unfollow, vele naningawona ama-followers akhe ngempela, you'll have been waiting for her downfall. But unfortunately for you, this isn't yet her downfall. Akuyona downfall yaThuli le. uThuli is much bigger than you'll think. Mkhulu uThuli. uThuli is everywhere. She's everywhere. She's big. She's not just in Durban. So nina mengabe you're going to use those vendettas in now against uThuli. Cha. So nje seningasho ngithi unenhliziyo embi nani abanye bathi akayona ngisho influencer, but uyaba influencer abanye abantu ukuthi batshontshe content yakhe, but akayona influencer. Kahleni guys. Kanti kwenziwani la ka-TikTok? Ngicela ukubuza nje kahle nje angilwi. Kanti kwenziwani la ka-TikTok? La ka-TikTok asizelanga ukuzobuka ama-video sihleke kube mnandi. Sekuyabophiswana manje, sekuyiwa zinkantolo ngenxa yama-video siwabukayo thina. Hayi ngathi siyajwayele. Ngeke. Sihlezi sibuka ama-video awodwa enziwa abantu abaningi la. Angiphatha waseNigeria. Uthubuka le bamshintshe bamenze isinko kudlala enye futhi abanye abantu bamshintshe bamenze isinko. Ngivuswa ngicikwa ile video la kaGirl oxolisayo uthi ufikelwa amaphoyisa uboshiswe uThuli Dlamuka because uThuli Dlamuka uthi uGirl untshontsha i-content yakhe. uThuli Dlamuka if i-content yakhe ubengafuni ukuthi intshontshe guyzini angimazi mhlawumbe bekumele ayipostele yena ka-inbox ayibuke yena ayihleke yedwa. Cause mangakho ama-video enziwe into eyodwa lana kuhlekwe kanti kwenziwani lana kanti asizelanga la ka-TikTok ukuthi sizobuka ama-video sihleke. Sekuyovelwe inkantolo ngenxa yama-video ukuthi nje abantu ngeke guys. Ni too much. Bheka. Ni too much niyabheda ke manje. Ngeke. Guys, kusho ukuthini ukuthi umuntu uthathile i-content yakho? Kusho ukuthini? Noma mhlambe uciko ukuthi uGirl uthola ama-like amaningi kunaye. Guys, la ka-TikTok thina sizela ukuthi sizohleka kube mnandi. Sekuyoma enkantolo ke manje kubangwa ama-video ukuthi wena wenzile i-video efana neyami. Abantu bahleka kakhulu kunawe. Bayihleka kakhulu i-content yakho kuneyami. Hayi Thuli sisi ube too much. Uzobophisa umntwana? Ube too much Girl, angifuna ungasho. Too much ntombazane. Hawu wena nje usho ukuthi wena ayikho nje i-video wena uyenze ifane neyomunye umuntu. Sometimes size siwalinganise ama-video wenu, sisebenzise amaphimbo enu bese siba viral. Sekumele ngiboshwe ke manje mina ngiyejele.
Hayi ngiyabheda futhi bese kuzoba ama-influencers. Ama-influencer enza into eyodwa wonke kodwa ngekuzowezwe ecomplain. Uthola ukuthi umunye uthengile umbhedo omhlophe. Afike nomunye azothenga umbhedo omhlophe. Afike kodwa ngekuzwe kuthiwa uyilejele. Afike omunye athenga imoto uyazi omunye uthengile imoto naye kuyacongratulateana kumnandi. Kanti why? Kudlaliwe ke njengomntwana la. Ugeli lo umpingo hayi kudlaliwe ngaye angifuni ungasho. Thule mfethu Mangabe phela wena usihlekisa njengompingo, that's okay. That's okay. So thini ke manje thini sokwenza kanjani? And uthola ama likes amaningi futhi kunaye angazi ukuthi why you complainer. Awa. Hayi ngikukhonzela impela sisi futhi content yakho ngiyayithanda but this is rubbish. Release us please. Hayi bafethu nedrama la eMzansi online inedrama strong. Umuntu uyayivukela nje ekseni bakwethi intshebisa igcolela imbungu nje banibona. Umuntu udlala nedrama engaka ku TikTok. Klazi ngihlala nentombazane iyaxolisa la kothula idlamuka ngazi police station protection order tshontsha content yakhe yo drama engaka. Awu ithi ngiyadlula ngiyascrolla nangomunye. Angazi ushawa osomatekisi abawu3 kanjani uyadansa. Qede futhi uyareview ukuthi ushawe kanjani. Bakwethu kanti kwenzakalani? Kwenzakalani? Kanti futhi le ntombazane inebhadi Nkosi yami siswami. Hayi sorry bandla mina ngazi Nkosi yami ukuthi yini kanti efunekayo. Umuntu uyamchazela ukuthi bukela kuyena into ekanjalo. Mina baningi abantu esengibademile la ku TikTok wami. Ngibatshethi bafethu ngiyayithanda indlela enireview ngayo ibhola. Nami ngiyafuna ukufunda kunini. So lento isho ukuthini? No lova ngenye ilanga bahambe bayongireporta bathi ngitshontsha icontent yabo. Hayi bakwethani kahle into. Sidrama engaka. Kusena nje futhi. Hayi ke eNatali bekuyi weekend kancami nomnci bekungamnci nje bekungamnci hayi besithi sesibedile ngabo hayi ke nangeke uthuli madlamuka eseva uMampinga ngeletha yokudlala ntombazane if awu delete lawo ma video and if awuxolisi within 7 days iyohlangana ecourt hawu macabangi ngoba nje ngingenalutho sengisevwa mina ngelokhu njani ukuthi hawe ma we guysini uMampinga ngisho niyamazi ke no Thuli Madlamuka / uqhwelikazi ulo uthi akasuse or axolise within 7 days or else iyohlangana ecourt ngenxa nje eye content. Kodwa ke uMampinga I think uMampinga bekuzoba right if bekasebenzisa isound bekasebenzisa isound kaThuli mhlawumbe bekuzoba right ngoba yabona manje ukuthi hayi cha November ngubani na. Hey guys, umuntu lo ngafuni ikopelo akati create le yakhe iapp. Niyang understand? Ayibidenge ligama lakhe. Abhadalise abantu labafuna kungena duke app because la kule TikTok le yethu sonke le TikTok le whatever lengiyibukile ngayithanda ngito ikopela. I don't give a fuck. If umuntu atibona ngathi ufuna kuba unique, create your own app uyibidenge ligama lakho. You understand? Baningi bande babakopela ama content la bavalela. And even the content lokhuluma ngayo ayifani nale content leyo yakho. Ayifani le content. Ayifani. It's not the same. KFC ne Chicken Dikin benda the same thing. Nando's, Galitos, Petros benda le one. Why wena ufuna kubona ngathi wena ufuna kuba unique? If awufuna ukopelwa, create your own app. Uphume la kule TikTok yethu. Uphume. Bangakubantu abajayivako. Bangakubantu abayilabo get ready with me. Ma vlogs. Bo Grace nangu makalo sonke ngiyacela amama yamoto sonke sintuli content yakhe kunalokho uyayihleka because that's the point. Nangu Popi zonke ingane khuluma njengoPopi uthini ngabo Popi. Okay, nangu Popi zonke ingane zikhuluma njengoPopi. Sekuzokuba khona ngisho uPopi okucala nowesibili nowesithathu. Angazi noma mhlawumbe uyacabanga yini ukubophisa abantu. Yena nje ayi1.
guys musana ukuthatha i-enga iye kweminye imizi niyise kweminye imizi ikhona lento ekudinile ethuli kodwa manje awunayo isho ukuthi yini udinelwa kumuntu o-wrong dino kumuntu o-right.